Ayi Makhati mfana, awuseyena uLamthuthu wena. Yabona usuyiqude limzwezwe manje. Usudle kakhulu umqhakazo mfana. uLamthuthu ushintshile manje wayinkukhu yesiZulu. Hayi usuyiqude manje. Usuyiqude linemzwezwe manje. Naye bafowethu ishedule asithi feature nje bafowethu ye-team laphana iSabha edlalelo Eden Makati who's a former player bafowethu of Kaizer Chiefs. Ngeke bafowethu yabona uma ubuka, this is what we call dreams bafowethu coming true. Uyabona uma kukhulunywa ngento enjena bafowethu, this is what we call dreams coming true. Because ngicabanga ukuthi naye yabona nje uzozibona ngempela bafowethu esefieldini with one of the best teams nje yabona nje, because some of the best asingasho nokuthi one, some of the best. Because uma ubheka laphana bazodlala neBarcelona, ngicabanga ukuthi banamagame awu-4 abazowadlala home, babe nawu-4 abazodlala away. iBarcelona yona enye yama-team engicabanga ukuthi izobavakashela khona ngakubo. So manje uyabona nje, but o-Arsenal bazoya e-Emirates, so shuthi lo muntu uzobe edlala e-Emirates. Manchester United nakhona futhi ngathi uzobe edlala e-Old Trafford. Ngeke bafowethu, yabona into eyenziwa u-Edin Makete ukuthi vele wayevele enswempu kodwa lo mjida wayevele enswempu. Phela ukhona ukuthi phela mase i-opposition hlezi sogadla, but sajabula futhi nathi ehamba ngoba phela wayenakho ukusinika inkinga laphana emuva. Sicela nje iflag lafethu laseMzansi liyaphakama, and kuhle ukubona abadlali bethu bafethu bethola i-experience kanje, which means ukuthi even nane-national team bafethu will have abantu ngempela abaqinile, because mina I've always believed in this player bafethu. Ngazi ukuthi ulamlamu ayisisazovelelwa nkosi yami. Awu